Bangamaphesenti angama-38 abantu abahlala eGarden Road sebegomile kuze kube manje. Ukuzama ukusheshisa lo mkhankaso wokugoma kwabantu, ngisho nabamabhizinisi sebeyingxenye yalokhu. Sebevule izindawo zokugoma ezindaweni zabo zokusebenzela nalapho izisebenzi kanye nemindeni yazo bengakwazi khona ukugoma. And the team from Hesekwa Health Department, we've been doing a booster vaccination drive with all our staff. I encourage everyone to have the vaccine. It worked well for me. I had no symptoms. I have now had the booster. You have to get the vaccine. You won't regret it. Iziphathimandla zithi ukuze kube impumelelo ukusatshalaliswa kwalemigomo kubalekile ukuthi imkhakha ezimele naleyo kahulumeni isebenzisane. And we appreciate when the employers allow such an opportunity in regard to people making choices so that for those who want to vaccinate can vaccinate. In Hesekwa, we've got a vaccination rate of about 67% at the moment. So we're still aiming to get to the above 85%, which is our aim for our sub-district and for the province. Isifundazwe iWestern Cape sinemgomo engaphezulu ka4.6 wezigidi okwamanje kanti iziphathimandla ziyimisele ukuqhubeka nalomkhankaso kulamasonto ezayo.